Baba Nkomosi. Mangibingelele Mbovu ngiyezwakala. Uyezwakala Nkomosi omkhulu. Akwenzeki ukuthi uvele sikubone. Ngizama lokho angazi ukuthi kumele ngithinte kuphi. Oh, nayi ikhaya. Hey ngathi bathi access awunayo ukungena ngecamera. Oh, bangicishe access. Shuthi awuka usasemhla. Shuthi ngizwile lapha legislature la ukhona kuthiwa khona okukhwela izingane ezincane kunina. Kuthiwa unomuze eGoli ubani leso sikhohlakala. Hey, sibonile Mbovu kuyimedia mhlambe ngiqale ngibingelele nabalandeli bakho bonke kuyipage lakho le Clean Governance. Ngiphinde ngibonge ithuba Mbovu ngoba kubalekile ukuthi uma sinabantu abafana nani abanabalandeli abaningi sikwazi ukuxoxa nani singavimbeleki. Lelo thuba ngilibonga kakhulu kuhlonipho okukhulu ukuthi ningifaka imibuzo nifaka izolo ngase ngithi ngizoyiphendula namhlanje mase ngithole imvumo kubuholi base legislature bomkhonto wesizwe kuyinkosi uNdaba Ezitha uChiliza kanye no Chief Whip Mngadi. Ngiyabonga Mbovu. Baba Nkomosi asihlale endabeni. Sibone osonkontraka bakwaZulu Natal beze bemasha beyovala amabhilidi kahulumeni ngoba nina nithuli kanti nini kufanele nibe responsible for oversight lapha kwiScopa nithuli nithini nihlale ekomithini le-transport abanye benu osonkontraka abamnyama bengakhokhelwe kubhlungu kuphi? Mbovu asithule ukuthi ngoba lezi ndaba azivezwa eshashalazini ukuthi abantu bakwazi ukuyibona ukuthi siyakhuluma ngazo. Okokuqala nje kwiScopa thina njengamalungu omkhonto wesizwe sithe okokuqala sicela ukuhlangana no finance kanye no transport, kungayena utransport kuphela namanye ama-departments okungama-departments amathathu okuyiwona abanjwe ngamankwahla u-MEC waka-finance okuwumhlonishwa uRogers ngaphansi kwenhlangano ye-DA. Kune-section-ke okuyiyona exake kakhulu Mbovu singakufihli lokho usection 18. Usection 18 usukela kusection 17 la unikeza khona amandla u-MEC waka-finance njenge-head of treasurer in the province. Bese ku-section 18 umnikeza amandla ukuthi akwazi ukusebenzisa ama-powers akhe ukucontrola yonke into eyenzeka kuma-departments including ama-entities angaphansi kwahulumeni waKwaZulu Natal. Uma ngabe sekwenzeke lokho-ke ithi indaba asivume kokuqala ukuthi u-transport mawungabe uvuma i-budget njengoba thina njengomkhonto wesizwe sayiphika sayinqaba sathi asiyivume i-budget ayenele. U-transport wayivuma i-budget okuwu-MEC uDuma ngaphansi kwenhlangano ye-ANC namanye o-MEC namalunga enhlangano ye-IFP namanye amalunga e-DA kanye ne-NFP belekelelana bonke bayivuma i-budget. Sibatshelile siwumkhonto wesizwe ukuthi i-budget ayenele. Into-ke ebiyinkinga kwa-transport bekunomgodi vele bavuma nje i-budget bavuma i-budget kunomgodi ka-plus 200 million wezinto abangasikhokhile zonyaka ondlule. Le budget abayivumayo incane njalo nje ifikela phezulu umgodi yaqala lapho-ke i-problem. Sibakhuzile ukuthi asingayivumi i-budget enganele izinkinga enibhekene nazo njenge-department. Yiyo-ke manje into eseholele ekutheni uma ngabe u-MEC we-DA efaka usection 18 omnikeza ama-powers ukuthi akacontrole ukuphuma kwemali nokukhokhelwa kwezinto by department nendlela okuhleleka ngayo indlela yokukhokha. Kusho ukuthi uma ngabe nje njengoba i-department ka-transport inezikweletu zika 1.1 billion a month ama-obligations abo lawo u-MEC waka-finance we-DA ubanikeza u-800 million. Kusho ukuthi ngayo yonke inyanga nenyanga bashodelwa u-plus 300 million kuma-obligations abo. Sekumele-ke benzeni? Sekumele barobhe uNgubane ukuze bakhokhele uMagubane, baphinde barobhe uMagubane ngenyanga ezayo ukuze bakhokhele uZwane. Lezo inkinga-ke ababhekene nazo sibakhuzile ngoba inhloso nje babengayinaki yonke lento esasibakhuza kuyo, babenake nje ukuthi kuphela umkhonto wesizwe uma ungangenanga waphatha.
abanendaba nokunye leyo nto seyibaxakile manje. Omunye wamalungu ethu eshamthetho uHonorable uThemba Mabaso uyichazile izolo kwi-debate yaka economic development wathi into ka-ANC yokuthi awuthanda belungu ukhohlwe ukuthi uphumaphi namhlanje sekusukuma abantu abamnyama balwa nomunye umuntu omnyama ophethe. Kumele ngabe abantu abamnyama bakithi kumele ngabe bakhululekile, kumele ngabe bayazi ukuthi njengoba bene-MEC womuntu omnyama azikho izinto abangashoda ngazo bebe bezama, akukho abangakubona kuba-affecta ngoba siyayazi i-history yethu yepolitiki neyomlando esinawo eSouth Africa ukuthi abantu abamnyama were not privileged to izinto ey'fana nama-contract. And one of the goals department athi they develop and cater for those who were less privileged. Kuphi lokho namhlanje mangabe abantu abamnyama sebezoshaya isiteleka beyotelekela omunye umuntu omnyama wayengabakhokheli? Because uyothe kuma-goals akhe ufuna ukuba developer abantu ababenganikeziwe ithuba before. Ingoba uvumile ukusebenza nabelungu, sibakhuza umkhonto wesizwe sithi musani ukusebenza nabelungu sizokwazi ukuyilungisa kahle lento, sivumelane kahle singabantu abamnyama, ngoba ukuba umkhonto wesizwe ubusesandleni sawo uhulumeni bese ngesivume lento ukuthi abantu bakithi abamnyama bangakhokhela. Right. Nizoyilungisa kanjani-ke le nzuka yikeyi njengesikopha? Ngoba umlungu uhambile lapha wakhuluma waqephuza wathi yena ubanikile imali. Thina-ke siyi-clean governance silindele ukuthi onamanga phakathi kwabo khona kufanele adilike esihlalweni. It's either umlungu we-DA mangabe kukhona ubufakazi bokuthi umlungu uqamba amanga akadilike. We can't be led by liars. But if MEC oqamba amanga iqembu lakhe naye fanele imdilise. Either of, we can't be led by liars. Because niyena ithi manifunga lapha nithi nizokhuluma iqiniso. Right? So ke umbuzo wami uthi ngoba sifuna isiqiniseko ukuthi ubani uqamba banga abantu abaholile ngani besebenzile. Uqinisile Mbovu, kuyafuneka ukuthi livele iqiniso. Ingakho thina as uScopa amalungu omkhonto wesizwe akhona kwiScopa we recommended, savumelana namanye amalunga akhona kuKhongolose ukuthi sifuna i-bilateral meeting ezohlanganisa ufinance ihlanganise lama departments afakwe phansi kwa section 18 okuhealth, utransport no-education. Ngoba mawuthi uyayibuka lento Mbovu iyipolitiki lento, kunama departments ahluphayo, ama-department afana noCocta anezinkinga eziningi awafakwanga phansi kwa section 18. Ama-departments abanjwe ngamankwahla yilawa lawulwa uKhongolose kwi-province yaKwaZulu Natal. Ithini ipolitiki? Bahlukanise ubahlakaze balwe bese kuba khona obabamba ubabeke la eduze kwakho uzuzokwazi ukuthi uthathe overpower ngokweplan yakho. Yingani lawa amanye ama-departments anenkinga njengoCocta angazange afakwe phansi kwalo section 18? Kukhethwe kanjani lawa? And lawa akhethiwe iwona asebenza kakhulu nomphakathi usuku nosuku. Utransport into omphakathi, u-education into omphakathi, uhealth into omphakathi. Yindaba lama departments abanjwe ngamankwahla ingoba kumele qhathe umuntu omnyama nomunye umuntu omnyama ukuze lo mhlophe azothatha over sesixabene sodwa. Sizoyiqeda kanjani ke? Akube ne-bilateral meeting sizombuza u-MEC waka-treasurer umhlonisi uRogers ukuthi usection 18 siyawuvuma uyakunikeza ama-powers ukuthi ucontrol i-expenditure nendlela okukhokhwa ngayo. Kodwa-ke sicela ukukubuza ukuthi laba bane-obligation ka-1.1 billion a month ubanika malini kwi-equitable share? Because izihlukene iy'mali abayitholayo baka-transport. There is equitable share abayithola monthly, and then there is ama-maintenance grants that comes quarterly. Uthi benze njani umuntu onesikweletu usuku nosuku angakwazi ukusikhokha bese wena expect ukuthi i-department yakhe in terms of performance izokwenza kahle? Ngoba uma usuya ku-auditor general looks at 3 things: performance, financial statements, and also ama-regulations, if all the regulations are followed. Those are the 3 things auditor generals akumeja ngazo. Uma ngabe wena ubafeyila already bengakhokhi ama-contractors, kusho ukuthi one of izinto ayifuna auditor general sebe out kuzona lento yo-30 days payment. Auditor general uzobuya no-rect ka-transport, ayikho into ezobikhokhwa ngesikhathi. Right. Baba uNkomose, ave kubuhlungu ukuthi bonke abantu banyakaza masebebona sekwenzeka lokhu okwenzekayo. Asibuzeke bazohola nini osonkontraka abamnyama? Baba uNkomose, sebetelekile kwakhulunywa abaholile
bazohola nini le meeting yene niyiplanile siyazi manje niyatatazela kufanele ni campaign nizama ukubamba omasipala so ke ithini into yabo when are you making sure bayahola Yabona ke Mbovu njengoba isiqubulo se-legislature thina as ama-members e-legislature o-MEC bonke ba-accounta kuthina as members of the legislature because bona bayi-cabinet and inqubo noma umgomo we-legislature ithi we are people-centered legislature asikwazi ukuthi sibe nabantu abasebenza no-Department of Transport bathi awuyizame manje icamera usungayivula akuvumi still no akavumi Mbovu angazi noma okay ayisebekufollowishile bathi ufollow abantu abancane okay qhubeka baba uNkomosi ncela ngixolise kubahlali base KZN ngumuntu omningi kakhulu ku Facebook bengazi ukuthi lento iyongicisha ngelinye ilanga ithuba elihle kangaka sengihlangene nawe Mbovu ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngilungise lento ye-follow up because i-follow up yami eningi ku Facebook Mbovu kune meeting yaka transport njoba ngithi i-cabinet i-accounta kuma committee kune meeting yaka transport engomhla ka-15 kusho ukuthi ulesihlanu lo siyakulona ila u-MEC khona sizofaka umbuzo because it becomes part of the meeting yaka transport yila sizombuza khona u-MEC ukuthi what is the initial final arrangement enibe nayo nabantu enisebenzisana nabo kwa transport ngoba ngike ngasathola Nkomosi ngase ukuphikisa ube kuwena honorable Nkomosi umbuzo simple bahola nini osokontraka bahola nini yinini abelungu lapha ya ekufanele niqinisekise njengoba niphethe icommittee la ka transport I mean scope bahola nini when are you holding transport to account to make sure people are paid leyange 15 ngiyakuzwa mhlonishwa noma nixoxela lapho indaba zenu mina ngifuna le ukuhola kwabantu nini ekufanele abantu bangabe ngathi base business as usual anikwazi ukubabiza agent meeting baholela abantu sizobahlala entanyeni ngoba okokuqala sebewuphulile umgomo we-30 days payment okuyiyona agreement abangena ngayo kuyinkontileka ayikho inkontileka ethi no 90 days payment zonke inkontileka abanazo no transport abasebenzayo zithi 30 days payment angeke sikuvume ukuthi abantu bakithi balambe badlelwe imoto bakhishelwe ingane esikoleni ube i-contract abayisayinile ithi 30 days sizomhlala entanyeni uTransport singeke sihlale yena yedwa sizohlala kakhulu no Rogers umhlonishwa uRogers we-DA ngoba wenza ngamabomu nalokuthi afake imali engaphelele bese abuya kinina bemedia aqamba amanga athi kwakuvele kunomgodi uma ngabe kwakunomgodi number 1 step okwamela sithathe sivala umgodi kuqala masiqeda kuvala umgodi ngizo-injector usection 18 osezogada ukuthi ingaphinde kube nomgodi la nisebenzela khona yena akawuvalanga umgodi wa-injector usection 18 kancane nje mhlonishwa ungadino kancane podium auto ngiyacela ngokukhulu ukuthobeka la kwa clean governance ulimi oluqojeme asilisebenzisi ubaba womuzi lo Thuyanya right ngingazi ubaba womuzi lo Thuyanya uyaphila upodium auto Ngiyaphila ngicela uxolo kakhulu kuleyo ndawo siyahluthwa kwesinye isikhathi ngicela uxolo ngiyabonga thank you sir ngiyabonga bakwethu esakhuluma ngaphandle ukuthi akusho ukuthi ngoba kuyilunga leParliament sithi simbeka lapha phezulu ubaba womuzi njobe ezela ehloniphile ukuthi uzokhuluma achazele nina emakhaya ngiyacela ukuthi noma kuthiwa sihluthuke kanjani singakhohlwa ngoba nawe ngeke ujabule ukuthi uyakhuluma la uchazela abantu sebegibela ngenhlamba akathukile umuntu and ukwiskopa lo baba njobe kwiskopa sibize yena ngoba ibona ba-accountisa u-Department of Transport so sithi ke manje uyena umuntu ozokwazi ahlala uTransport entanyeni useyachaza futhi uthi kufanele kubiza uTransport
kodwa transport uyazikhipha uthi imali oyitholayo u900,000 ene shortfall ka 300 million, right? So ke kufanele siphinde futhi Monday sizobuya nempendulo ephelele ngalo MEC Rogers. Sizozama ukuthi ngoLwesithathu sibe sesimtholile uRogers ezazo accounta la uRogers, but utransport as well. We will also call transport to come and account because sifuna impendulo phela. Thina ke sobe sesibuya siza kwisikopha kufanele babe sebehlangene. This is an urgent matter. Baba uNkomosi ngiyaxolisa bengifaka nje isiqondiso lapha ya because ngiyabelieve ukuthi you need protection njoba sikucelile sathi zala ku clean governance singavumi ukuthi kube khona ngoba nabo futhi ngicela ungathuki umuntu nawe nabo abavumelekile ukuthuka. Ngiyabona. Qhubeka. Ngibonga kakhulu Mbovu ngeprotection. Ake ngiveze lento Mbovu ngoba abantu abayazi emakhaya. Yabona Mbovu ukuthi ukuhlangana kuka Khongolose behlangana nabantu abangakaze basebenze nabo. Ake sikubuka ukuthi kusibeka kusiphi isimo. Kuyilena transport laba abathatha izingane ezihlala kude nesikole zibayisondeze esikoleni. La kwaZulu Natal Mbovu kuserviswa izikole ezu434. Lezo izikole kuserviswa abafundi abawu77,369 77,369 bangakho aba-applyile abangakaphendulwa abangakasitholi isikole nokuthi baserviswe bawu157,538 abasasele ngaphandle abafundi abangakayitholi ilena transport. Khona kunjalo lapha kulena transport njoba kusaserviswa abancane nje i-department inikezwa only 300 million esikhundleni sika 541 million ukuze ikwazi ukuservisa labafundi ngendlela. Uma ngabe sikuraiser lokho thina njengomkhonto wesizwe siqale ekuthenini ningayivumi ibudget ngoba le budget ayilimazi kuphela nomuntu osesebenza nomuntu osoyimele nomuntu ocontract, ilimaza ngisho ingane efundayo ehamba esikoleni ekseni ese-primary ese-secondary ese-high school iyabalimaza bonke labantu. Le budget ayenele kuyimanje Mbovu. Ingane ezu157,000 isasele ngaphandle azikaze zikhetharishwe kuyilena transport. Ingakho suke sithi budget bangayivumi bese bayahamba bethi kinina kwimedia umkhonto wesizwe inqabile service eyakubantu ngoba sifuna iservice engaphelele siumkhonto wesizwe elimaza izilimaze ngisho ingane ise-primary. Abakuxoxi lokho thina sizokuxoxa abasumkhonto wesizwe ngoba silokhu sibatshela ukuthi yekelani ukuvuma ibudget engaphelele. Uma ngabe bengabe sibambisene besizoyinqaba sonke ibudget ibuyele ku-national beyo-reviewer bezokwazi ukuthi ba-ede imali ezokwenza ukuthi i-department KwaZulu Natal ibe sustainable ikwazi ukuthi isebenzeke bese-ke ba-aplya o-section 18 ngoba asifuni futhi kube ngazathi Mbovu zivikela iy'khohlakalo. One of the things ezikhona kwi-constitution ye-South Africa section 217 ukuthi zonke inkontileka nokusebenza kwazo kumele wenze ibe transparent. Number 2 zilandele ama-procurement standards. Number 3 uma ngabe kwenziwa lokho kwenziwe in a fair manner, competitive manner and cost effectiveness manner. Okusho ukuthi kumele sithi mangabe sesiwaestablishile ama-departments bese sivimba igangi nezikhohlakalo ngoba bangacabanga ukuthi noma ngathiwa siyaphinde siyahlangana singabantu abamnyama ngelinye ilanga becabanga ukuthi bazoganga ngoba lo mgodi wawuvulekile Mbovu wawuvulwe igangi. Ubuvulwe igangi who were not cost effectiveness, ubuvulwe igangi who were not following procurement standards, ubuvulwe igangi who were not transparent. Kunikezwa ama-comrade ama-tender, kunikezwa amakwenziwa ama-adjustments angaqondile kahle, kufakwa ama-order amasha phezulu itender ifika ikhishwa ngo-100 million phinde edu 30 million phezulu ongazi ukuthi uzoshonaphi wona. Lezi izinto kuthiwa badla ngama-VO kuthiwa nani nikhokhelwa kona lama-VO ufika umgaqo qhamuke kuthiwa kutholakala inguzunga etshe ngaphansi elika-20 million ekufanele likhishwe mase kuthiwa nina njoba siye sinibone nibangukuye eParliament ungena umuntu emncanyanyane ngabe uyambona ikhanda selidlula leli lami ngobukhulu ayithiwa manje ukuthi niphase isinto lapha vele nibanjiswe kuthiwa no Nkomosi kunephasa lakho la unikwe envelope ebrown. Uyabona ngithi ngibheka envelope ebrown la unikwe igqishwe imali 200,000. Hey Nkomosi msana ukuthengisa ngabantu bakini.
musana injalo Mbovu, ingakho ke kumkhonto wesizwe ungeke ke kodwa udabule kuloko ganga ngoba abanye abantu baye bamgxeke umongameli uZuma ukuthi yini baze bathi ukhipha faka uyakhipha uyafaka ingoba once kwazakala iphunga elingelihle emva kwakho u-out kungena omunye ukube nezinye inhlangano ziyayibamba leyo ndlela yokusebenza ngoba angeke phela ukwazi ukuthi ugcine umuntu ongasekho kahle nephunga lakhe lingasekho kahle phakathi kwentothu wena ufuna ukuyiqondisa yisona sizathu umongameli ayesebenzisa bese kumuntu okude nama processes nomongameli ambuke njengomongameli ongathi akenze izinto kahle kanti usuke esacinga ukuthi ngoba lo bengimthembile ngamnika wenza okunye ake ngimbeke eceleni ngidonsa omunye usuke enikeza abantu acabanga ukuthi bazokwenza lento okumele ukuthi igcine iqondile ngelinye la. Right, omunye umbuzo ke esinawo thinta imigaqo siyayibona department nansi imigaqo igcwele ama-pothole ye-province yaKwaZulu Natal eminye ayiphelile throughout the province. Kusho ukuthi nje kahle kahle lapha ya inina Scopa niyahluleka kwenza umsebenzi wenu, i-Department of Transport iyahluleka ngoba if there are no results angazi ukuthi sizothi niholelani nina makuphela inyanga because mawuhamba ngala ngako Vryheid imigaqo igcwele imigodi angazi uma nike nahamba nikuyona whatever story you are explaining imigaqo igcwele imigodi. How many people die on our roads every day while all people in parliament imholweni yangena niyakhushulelwa imali? Why are you failing our people, honorable? Mbovu awuthi ngikunikeze namagama lemgwaqo ngoba uyibekisa ngendawo eyodwa ngendlela usuku nosuku esimhlala ngayo entanyeni kuyikomidi laka transport uMEC. It's R69 between Vryheid and Pongola. Angeke uhambe ngemoto encane noma sethi uyathanda. Yes, I know. Bese usuke eVryheid uye kaNongoma la kuhlala khona isilo sethu uMisuzulu kaMdlokombane. Uthi usuthi uyongena ama-kilometers sethu siyongena kaNongoma uzohlana nenkunzi malanga yomgodi ebhendini ezihlahleni la kwangazathi khona kunendawo okusikwa kuyo ihlathi. Uma ngabe ungayazi indlela kaNongoma ngeke ubuye ngemoto yakho ngalelo suku. Kungabuya thina sesacupha ukuthi sengiyawazi lo mgodi ula. Bese kuba u-R34 between Vryheid to Utrecht and Newcastle. Problems afanayo u-R69 ukudido kokugcina ngoba usambuza uMEC ukuthi already waliphendula isoyi lapha wethula uSonkontileka about a year back kodwa uSonkontileka kuzobe namhlanje azaqala i-department ibuyisa isitshela ukuthi seyiterminatile i-contract. Yabona mangabe kusaterminate ama-contract angakaze aqale Mbovu ubokwazi ukuthi there's a problem. I-contract unikezwe kanjani umuntu? One of the things as a committee esithe azenziwe manje umuntu before anikezwe i-contract because njengoba ku-terminate i-contract yomuntu lapha ku-R69 between Vryheid and Pongola ongakaze aqale kwaqala kusho ukuthi babenikeze vele umuntu ongenayo i-capacity yokuqala umsebenzi. Mina bengingathi-ke kuwena Mhlonishwa anike nilungise nicele nje sininike inyanga eyodwa imali nayo iyaqhamuka asike sizwe kuthiwa nibakhokhela abantu nigwevele imali zabo kodwa nivale wonke ama-pothole kulungiswe lokho because surely we can't be singing one song every day njengoba kuyimanje uduma umhlonishwa akusena ngisho umhlonishwa umuntu ohlulwa ukwenza umsebenzi wakhe kahle people are getting paid for nothing. The question is yini nini namandla okuyenza if MEC ehlulwa umsebenzi wakhe kanje? Yabona ke Mbovu ake ngikunikeze into ongeke ngoba ngisho ngithi abayipublish into zethu kodwa umkhonto wesizwe sokwenza sure ukuthi bayipublisha ngoba bayifihla izinto esuke sizikhuluma nabo ekomidini. Sithe kulo angithi manje ka scholar transport kumele ngabe kuno 541 million kodwa banikezwa only 300 million kusho ukuthi 200 million uthathwapi uthathwa kuyimali ye-maintenance le maintenance grant engena quarterly. Sababuza ukuthi njengoba niloku nithatha kuyimali ye-maintenance grant ile mali okumele ngabe ku-maintainwa ngayo the infrastructure okuyimigwaqo econnecta amadolobha ake nisibizele lo MEC we-DA ukuthi akakasondele la kuthina azositshela ukuthi uma ngabe ngayi-adjust ibudget
uthi akufe bani emgwaqweni kusinde bani ngoba yena uhlala ngapha phezulu ngakoThekwini thina siyafala izansi eNorthern KZN neZululand isishayisana imoto ishayisana nathi zibanga umgwaqo ongcono ngoba kusuke kukhona imoto engafuni ukungena emgodini nemoto ethi nayo nama ngeke ngivumi ukungena emgodini kube nama head on collisions sithabeka basibizele yena lo MEC unokujuluka masikhuluma naye lapha kwi-podium simfuna eduzane etafuleni eduzane ngoba ujwayele ukuhlala nabo beyicabinet thina siyona icabinet silegislature siyombuza kuyomela siphendule usungilahlekele mfowethu usungilahlekele sengiyaxolisa abantu laba abathanda ukufona ngiyabakhuza manje ngibasathe ngiyalidropa bayahlupha qhubeka mhlonishwa kodwa mina ngifuna ungitshela ukuthi uDuma yini eninamandla okuyenza because noma ngajuluka noma ngenzani if he's still in his position you have not impeached him because I strongly believe kushuthi fanele thina siqaleni yethoyini lento esiyigcwalisa sonke yokunixosha nonke phela kusho inini eniyinkinga animxoshi ngani animxoshi ngani uDuma why aren't you recalling him ukuthi kunzima lokho Mbovu ngoba uDuma njengoba umhlonishwa imember of executive amandla onke okumkhipha nokumbeka eceleni akapremier indlela yethu iyodwa ukususa upremier ngoba vele upremier okhona oka 18% IFP ayithola 18% the eligible party okumele ngabe iHoli KwaZulu Natal yathola 45.36% even though kwakungama numbers eswadayuthayo ukuthi ayiqiniso kwawona makhulu ukudlula zonke lezi inhlangano eziphethe iKwaZulu Natal legislature njengamanje sithi ke Mbovu sinikeze nje izinsukwana asifuna ukuqhosha nokukhuluma kungakenzeki lutho kodwa mangena uhulumeni womkhonto wesizwe ngoba ke nongathandi kumele azi ukuthi sizongena khona uhulumeni womkhonto wesizwe uzongena into yokuqala sizoyenza siyobeka eceleni uMEC weDA obambe ngamankwahla ama departments okuyiwona asebenza kakhulu ebantwini nabantu abamnyama masiqeda ukumbeka eceleni sisusa section 18 wakhe siqala ngokulekelela kuqala masiqeda kulekelela ama departments ukuthi avale imigodi emva kwalokho siyofuna imali ku national ngoba sizukuyeka imali ku national idliwa iyenza ama tenders 160 billion inkampani evulwe 3 weeks back ithola itender ye 1.6 billion bese kuthi la KwaZulu Natal short ngemali yokuthi kwazi ukuthi ama projects even aka education aqhubeka ngesivume lokho masingena sumkhonto wesizwe kuzocaca lokho Mbovu ngiyakuthembisa kona iswebhu sizongena okay kusho ukuthi kodwa manje inkomose uthi kuthina sabalaleli asikhohlwa sina solution up until insolve into zenzongena emandleni so njengamanje yinina nisikopha noDuma lo no premier okhona thina sabahlali asinayo solution ama pothole azoqhubeka sibulala ngiya understand ukuthi kuyolunga wena uthi kuba ngcono uma senisemandleni ningakabi ke semandleni asikho isixazululo so sihambe siyolala sazi ukuthi isixazululo asikho abangaholile okontraka abanampendulo ithina emgaqo engavaliwe ayikho into ezokwenzeka usho njalo Nkomoza yabona nje Mbovu ukuze abantu bazi ukuthi inkingi leli ngakubani number 1 upremier uma ngabe uDepartment of Transport ungasebenzi kahle upremier mela khipha uMEC waka transport amandla ahleli kuyi kusho ukuthi maye ngaphumile uMEC waka transport inkingi kupremier upremier ohleli nezinkinga ezibona ezibuka naye ngamehlo noma ehamba ngoba phela uhamba kumgwaqo akahambi ngendiza upremier akahambi ngendiza lemgwaqo esikhala ngayo uhamba kuyo enza lama road shows abawenza ku-office la premier lokugijima kwindawo bahamba kuyo lemgodi ayibonayo ukuthi wakwamfonela yena uMEC wakhe ambuza ukuthi lemgodi engaka ngihamba kuyo uthini ngayo asazi okwesibili kumele ngabe ukhipha uMEC we-DA obamba ama departments ngamankwahla engazange kuqala eze nesolution ngoba umuntu before umbamba ngamawashing uqala ngokumkhuza mawungakaze sikubone uMEC waka finance ukhuza ama departments ukuthi kusuka namhlanje ngizonivalela lezi inkinga zenu kusuka namhlanje sesiyaqala siyaphambili masiyaphambili sengifuna kusetshenzwe kanje awukwazi ufika usungibamba ngawashing ungangikhuzanga no siyabonga kakhulu uNkomose Nkomose ngizothatha nje kuba abukeli bethu noma yibalaleli bethu abaphinde baba babukela abasemakhaya u10
ngicela ungamphenduli same time umuntu uzobhala nje phansi imibuzo yabo. Guys, imibuzo esinayo it's related to his position. Uthe ukusiphi isihlalo baba uNkomosi bezozwa kahle? Mbovu ngimember yeScopa 1 nguSotswebhu kufike kube khona uChief Whip kumhlonishwa umngadi bese kulandela ke oHwip abathathu nguSotswebhu kulabo oHwip abathathu. Number 1 ngisekomidini leScopa Standing Committee on Public Accounts. Wonke ama departments ukusebenza kweimali zawo nokusebenza kwawo kugadwe yithina esikomidi la kaScopa. Bese ke unumber 2 ngikwikomidi la kaTransport. Lawa amanye ke awabalekanga ngoba waqondanga naloko esikhuluma ngakho. Ngiyabonga. Singane zakwethu, please stick to the topic. And ngiyaniwonisha osopolitiki sibathanda njengabaculi. Ubaba uNkomosi usopolitiki usemsebenzini. Ubaba uNkomosi kufanele agadoza kwabo lapha imigaqo ilunge. Ibona abantu abasemandleni labo. Sanibona bhuti uMbomvu. Ngicela ungilinde nje kancane qhawe ngisafaka abanye ozakwenu la. Iyangixaka lento mengasabamukeli. Hayi mina ngiyengabe ngisazi sekwenze njani. Asike siqale lapha ya kumuzi sibuye sibafaka abanye muzi niyaphela. Kuse kuvela mina manje. Muzi ngathi umuzi akekho sho. Ninjani bhuti? Bongiwe Dlamini? Hayi, Oh nangi se. Muzi niyaphila bhuti? siyaphila bhuti njani nene? Muzi? Ay siyaphila. Yebo bhuti njani? Siyaphila bhuti muzi. Siyazama. Siyaphila bhuti. Cha bhuti, Uthini umbuzo wakho kumhlonishwa? umbuzo wami webhuti umi kanje. Ubhuti yini mhlawumbe iliphi iceba bazolenza ukuthi labantu ababakweleta abangakhokheliwe abasebenzisa opetrol babo wonke ama equipment be supply department mhlawumbe ukuphi ubhuti mhlawumbe asebekuzamile nabasazokuzama ukuthi abantu osonkontileka begcine bekhokheliwe bonke. Number 2 owesibili umbuzo bhuti ngizocela nje webhuti uMbomvu kuba seceleni kancane kodwa ke ngizocela ngiyena njengomuntu ophezulu mhlawumbe uyathi engakwazi ukusiza le ndaba yomgwaqo njengomuntu osekomedini noma mhlawumbe ethese kuba seceleni kodwa ngikade ngamobilize nathi sikwazi ukusizakala. Adubalwa umgwaqo mina ngokusebenza ngiseJoburg uphuma eNewcastle usubamba iUtrecht ukhalula lweUtrecht uR34 kunenkinga bhuti yamaphothole engazi ngawakhuluma ngithini indaba yawo and this has been going on since like 2017 usuke kuUtrecht ujoin iVryheid R34 umgwaqo bhuti kunephothole mhlawumbe ngingangena umlenze wonke Akuthi manje ngibona ukuthi usengingeniseni. uma usuka lapho uye eMelmoth it's almost the same thing and njengoba ubhuti echaza ubhuti uMagubane abantu abahamba lapha uYuprima wethu and wonke ama officials ahamba kuona lo mgwaqo no mayor waseVryheid uhamba semgwaqo kodwa there's nothing that has been done. Imoto uyifica seyibheke phezulu ngoba abanye bahamba emgwaqeni abangawazi begijime kakhulu yethi ke ukhava isikhathi mhlambe at some point kodwa bonke labantu bahamba kulomgwaqo bayawubuka abantu bafa every day awukho umehluko imoto siyafisa ukuthi ubhuti njobe seyefikile akeyoshayela ikhwelo kwa Department of Transport ubhuti umsweli uzamile naye ungangamandla akhe ukusondeza le ndoda emthombeni. Siyabonga ke ukuthi uR34 kusuka enkwalini yempangeni sebezamile bayawuzama bayawuphusha kodwa inkingi isenkulu kusuka enkwalini uzofika eNewcastle. Sicela ubhuti njobe eseduze asisize akhulume nale ndoda eseduze kwakhe umthombeni ukuthi yiphi enye indlela abangenza ngayo ngoba siyathexwa ayikho into esingayikhokhe siyakhokha
umgwaqo siyawukhokhela imoto siyayikhokhela kodwa namhlanje uzophumala uma ungazi ukuthi umgwaqo umkanjani imoto siyibheke phezulu uma unenhlahla uma unebhadi uzofa ubulwa umgwaqo baningi bese basokubangcwabile even iEFF ade kuhamba abantu bayo babulawe umgwaqo ofanayo ngiyabonga bhuti Siyabonga zingane zakwethu ningadina ngicela nibe bafishane nje 12 Hloni Mina ebengifisa ukwazi ukuthi ubaba Magubane mhlambe iyiphi enye indlela abangenza ngayo oyokuthi uMEC egcine ebalalelile ngoba ama-potholes ase-South Africa nje yonke siyazi but ngathi ngapha eKZN kuwest kakhulu. Ngiyabonga. mina ke no MEC xamini nelunga leParliament lenkomo sicela ukubingelela uyaphila sithi Sanibona njani bangi? hayi siyabonga konakele siyabonga right Ngiyabonga, Simonye Simonye ngibonge Mbomvu ba cha ngila emandeni ngiyabingelela Mbomvu ngiyabingelela futhi kakhulu nakusihambeli sethu Magubane ngila emandeni Mbomvu kumasipala wasemandeni kunomgwaqo uD993 lo mgwaqo Mbomvu kwakugcwele lonke uhlobo lo MEC uzokwethulwa 130 million imali eyafika yakanywa umgwaqo uyisigqamfu u5 meter kodwa 130 million ngaqala ngathi nawu imali enkulu kangaka emgwaqeni nje 5 meter okay kulungileke wethula 5 kilometer umgwaqo 5 meter 5 kilometer ngiyaxolisa 5 kilometer 5 kilometer ngiyaxolisa Mbomvu ukuthi lo mgwaqo usizele nezinkinga eziningi kakhulu okay cishe namhlanje uzokhumbula ngoba alukho uhlobo luka MEC engafikile kuzokwethulwa lo 130 million right yalethwa inkampani inocha service bani iwethula usonkontraki bamshiya usonkontraki waqala usonkontraki wahamba wasifuna ikavetha basukuma somabhizinisi nami ngomunye usomabhizinisi and mina ke ngiusihlali we-Rural Development Business Forum okay sahlala naye phansi usonkontraki wafuna ama-tools iplant abangenama-plant babegijima boqasha ngishawa amandiya kuthiwa awu iproject isemakhaya bagijima abantu abanye baphoseka benza izikweletu kulethwa iplant kwambiwa lokhu sayigcina inkontraki ngonyaka odlule ngize ngambiza umnikazi wenkampani wathi Mr Mpanza ayikho into engayenza asikhokheliwe ngisengihle naye emva kuba sokontraki sebenzeke imithi cha phela uwena usihlali we-Rural Development Business Forum akungenelele baba Magubane kwenzakalani ku-D993 eNdulinde kumasipala wasemandeni 130 million 5 kilometer right ungakaphumi nje baba inina labenivimba intuthuko uthe uyiforum asivimi siyayimukela ke thina mawufika sisebenza kahle kakhulu hayi ukuthi kukhona umuntu enike namshaye hayi uyabona nje uma ungababuza abasebenza nje noSimonyo uSimonyo akekho umuntu ongamazi uyosho ukuthi yena olekelelayo uma kunabantu abathi bavimba intuthuko okay hayi yeah yabonga cha ngiyabonga kakhulu cha ngiyazi abayivimba abanye bayalekelela ukuthi bekhona manje ngifuna ukuthola ngoba ngiye ngizigenge leyo sopolitiki ibhaqa ngayo ukuthi vinjwa abantu bamafora angizabona masuke sebebindele bhaqa ngalo yeah siyabonga baba Simon sathi labo bokugcina Clement umbovu nethemba Clement uNkulunkulu inkosi nomsindisi siyabonga mfowethu asithembe nangu umhlonishwa hlala kuyena unombuzo uNkulunkulu nathi mhlonishwa bengicela ukubuza la ukuthi nangabe umnyango wozokuthutha ukhipha izinkontileka awubusalandeleleni kulabantu osuku banikeza umsebenzi iphuzu lami lila ngumuntu odrive ama-truck mina iprovince ngeke ngiyiround yonke kunomthetho osuwenziwa abantu abasuke benikeza umsebenzi bagebhula umgwaqo bawushiye kanjalo ikhawe mhlawumbe ngathi uqeda ikilometer lonke bengakhandile
bavuke nangakusasa bagubhe baye phambili bengalungisa ngemuva kuphela iviki lonke bengakhandile lapho ngizothatha nomgwaqo osuka eMnambithi uya lapha ku N3 uzojoina u-N3 ukhuphuka kuya eVan Renen phelile u2 years lo mgwaqo ukhandiwe kuvali lane eyodwa lene enye isizi yaphela kwayona lene ebiziqeshana ibuye ngize kumgwaqo osuka la iDandu eFryhead hayi uma qephu lo mgwaqo kudlalelwa kuwo lo mgwaqo abantu abaziyo nabangazi so ake nisibuzele kwemphathimandla ukuthi nangabe benika abantu umsebenzi baye balandelele yini ukuthi ngabe umsebenzi ababanikeza wona bayawenza ngibonga Siyabonga. yebo Baba okugcina sisi umnyama iround okugcina lo iround yembuzo mangabe eqeda kuzobe sekuba ubaba uNkomosi sisi umnyama sisi umnyama Tell speaker sis speaker Sisomnyama hayi baba uNkomosi Mbovu ngiyazwana uzwakala kahle baba ngibonge kakhulu Baba. ngiyithathile yonke lembuzo phansi kodwa ke ngicela ukungayilandelanisi ukuyiphendula ngayilandelanisi ngendlela abangene ngayo Salo ubaba uSimonyo D993 Ndulinde eMandini sine problem Sihlalo mhlambe ke siqale kulento ngoba uthe ukuyithinta umbovu mawusakhuluma ukuthi nina yini laba abama forums enibuye niphazamisa imisebenzi ngizobuye ngithi mbovu babuye bangakhulunywa kahle labantu bama forums ngoba thina sesisondelile eduze nesystem sayibona ukuthi balwiswa yini sesiyabona ukuthi babuye bangakhulunywa kahle uma ngabe wonke umuntu onikezwe icontract mbovu mayenikezwe icontract kunento ethiwa iCPG contractor participation goal le contractor participation goal iba u30% weproject ithi u30% weproject mawusale kulaba bendawo abazothola leyo development uthola ke mbovu njengoba ekhuluma kanjena nje uhlalo Simonyo uthola kule contractor participation goal uthole laba abathola icontract begwamanda ilungelo labantu bendawo bengafuni ukubanikeza imisebenzi njengalokhu kuvunyelene kuyicontract ngoba kuba into ebhaliwe phansi sometimes kuba ukuthi youth melithole u12% abesifazane bathola u10% noma bathole u8% bese kuthiwa kukhona abanye kuthiwa ama veterans laba balwelizwe konakele kuthiwa mhlambe bathola u10% uyayothole labo bantu benganikezwa ilungelo labo lokuthi baparticipate kuyiproject kugwamandwa amandla kufuna ukunikezwa abantu abathile bese kuba yiyona into esusa umsindo iproject igcine ingaqhubekanga sikuthole phi lokho engushoyo mbovu sikuthole masenza ama oversight ezikomiti ukuthi some of the things beziqhutshwa kakhulu ngokwepolitiki ngoba belilodwa iqembu beliphethe kwaZulu-Natal othola ukuthi labantu sebegwamanda amandla nje ingoba bezibona ukuthi angeke baphikiswe umuntu kushintshileke ukudla eplatini manje mbovu icontractor participation goal sifuna njobe injalo uma ngabe bekhona obaba uSimonyo bekhona bengabendawo uD993 usumile thiwa ukhokheliwe uMagubane uzowuhambisa njobe unjalo baba uSimonyo uD993 eMandeni eNdulinde uzowuhambisa njobe unjalo ekomidini ngoba ngiyofuna ireport ngawo ukuthi kwangena malini iproject kwangeyamalini kwasebenza malini kustakepi kuseliphi ngesidlala abantu ngoba enye into eyenza ukuthi kustakele ama project mbovu yilokuthi project ma u20 million uthi ungakaqala usathola imali ye site establishment uMagubane ngobe kuyena uMEC usekufuna i1 million noma i2 million
wena usakwazi ukuqhubeka nokusebenza uMagubane uyithatha imali ungakawuqali nokuqala umsebenzi usenza i-site establishment. Yiyo-ke into edala ukuthi kube nenkinga Mbovu. Thina sizoyikhuluma ngoba sincenge emuntu sizele ukuzosebenza. Yiyo-ke into edala iy'nkinga kodwa sizogijima nayo angiyeke umbuzo olandelayo. Umuzi R34 ubala u-R34 ubala endaweni ezihlukene wasuka eFrayed waye Utrecht wasuka eUtrecht wayophuma ku-N11 ku-T junction. Awuthi ngikutsheleke muzi ngoba uMagubane ukhuluma ngento ngine video engayisendela u-director waka transport ubaba uNkosi okuyena obhekela ama projects e-infrastructure ngamsendela uMC uDuma ngimile eduze kwemayini mawusuka eUtrecht usiyofika kwi-T junction ya-N11 imayini engaka right wakho kunenkuzumala ngezimbili zama-pothole lapho ebiyenza ukuthi imoto mangabe isuka eFryhead kuyomela ukuthi ithathe lolu hlangothi lemoto esuka eNewcastle ibheke ngapha eFryhead. Lapho leyo video itshengisa imoto icishe ishayisana phambi kwami ngishutha leyo nto eyenzakala lapho. Leyo nto okhuluma ngayo uqamba manga ukhuluma ngezinto esizibonayo hayi esizibona kanye ingoba imigwaqo yangakithi lesikhuluma ngemigwaqo esiyaziyo lapha kuleyo kokusuka enkwalini bengasahambeki inhlobo ukuze uyofika mangabe kumele uyofika eNdundulu bengasahambeki into ongakazi uyibona samuphusha uMEC simphushe ekomidini ukuthi lo mgwaqo waqalwa wahamba kancane sekungconywana ke manje nakhona uqedwa kodwa sekungconywana ipressure samnikeza yona ukuthi lo mgwaqo ulungiswe. uHloni angazi noma uHloni lo engimaziyo yini lo obekade ebuza ngalama potholes ukuthi abawaboni yini bona lama potholes. Cha bayawabona ngithi incengene njobe incengene nje umuntu MEC waka transport ngoba phela sokhiphana ezikhundleni angisho ama% abanawo abenza ukuthi babe nesibindi sokumemeza manje mele incengane noma sebebheda bengasenzi kahle bengasahambisa umsebenzi ngendlela. Kunjalo ke Mbovu mangabe nizothatha amandla anikezwe abantu abangafanele ukuthi bawathole lawo mandla ngoba isikhundleni sokuthi benze umsebenzi bayancengana. Kanti thina ngeke sikuncenge sumkhonto wesizwe siphethe u45% esizoshaya ngawo umthetho masingena. Lo 45% mangabe ubheda uyaphuma kufakwe omunye. Angeke kuze sikwazi ukudlala abantu abangafuni ukusebenza. Manje incengene ngale itetene zitetene ayikho ekhuza omunye ziyasindana zonke nomunye noma ebona ukuthi hey ama complaints maningi esiwatholayo ngawe akakwazi ukukhuluma ngoba uzomtshela lo munye usokhipha phela nawe unama% amancane la akwazi ukukhuluma ukuthanda kwakho. Yingakho sizobakhipha kungene thina. uClement ubuza ukuthi once icontractor yanika umsebenzi ayenziwa in oversight. One of the things esibuzile Mbovu kunama regions aka transport utransport awasu province kuphela kunama regions okufaka iregion efaka uMajuba okuhlanganisa uThukela ifaka iMajuba ifaka iMzinyathi iDanti ifaka iNewcastle kube neregion esuka ifaka lezi ndawo ezingale ezantsi omkhanya kude iziyophuma phezulu eMhlathuze iregion enye leyo eumhlathuze kube neTheku elifaka oPinetown bese kuba khona iregion efaka oMaritzburg iyophumela ezantsi koRainkonyeni. Lama regions lawa ano director bakhona ano director including abantu who has to do oversight on the projects that are being done kuma district abo, but the oversight was not done. Why bingenziwa oversight Mbovu? Ingoba bekuphethe inhlangano eyodwa qasha ama comrade udirect umanager icomrade deputy director comrade ubani comrade inspector comrade ayikhuzani ngeke okhuza omunye akekho uthi kodwa mafethu niyabona lama project ayalimala ngenxa ukuthi asugadile umsebenzi ingoba bekungama comrade siphelile ke isikhathi sama comrade wodwa manje izobambana phezulu ongafuni ukwenza oversight asitshela ukuthi umsebenzi awuqhubeki umsebenzi awuhambi kahle umsebenzi umile sizofike simbuza ukuthi bungawuboni into awenzeka umsebenzi ugcine nini kuyakhona sitshengisa iregister sitshengisa iproof ukuthi uyile khona uma ngabe engasiniki lokho aphume ngesango injalo ke. Ngiyaqala ukuza ukukhuluma kahle eMagubane. Abaphume ngesango kabantu abahola so contract eMagubane xoshana abantu ngomosa. Umuntu ongafuni ukusebenza kahamba ohlala ekhaya. Injalo nje Mbovu. Baba uNkomose ubona ukuthi sesivala ngoNovember abantu base South Africa
basazoqhubeka nokuthemba iqembu lakho kuma local government election noma nani nizothi futhi seninikiwe ithuba la niyonikwa khona ithuba kuphinde kushiswa amathayi ngoba phela abantu masebedla bavala umnyango abavamisile ukuthi badlake nawe awukabi semandleni ukuba usemandleni nje mhlambe manje aba ngisakutholi osemandleni akatholakala umfuna kuphela iviki kuthi hayi umhlonishwa ubhizi uzobe kuphi siyezwa abanye abahlonishwa angazi kuliphi ikomiti kuthiwa ababhizi nengane ezincane egoli ko Bryanston kuthiwa angazi kuthiwa nidle idolofiya nempeso kuthiwa nihleze nivukelwe lapho kwi-legislature iyangithusa ke leyo nto ngoba mina bengithi nikaniwe abanye benu kodwa ukuthi ngoba mangibuka nila kumina ngeminyaka yini umuntu ola kule minyaka yethu kusewuqandu namanje. Mbovu noma singeke sakhomenta kakhulu lapho ngoba imali yadakana yiloko futhi esingabuka kube iqiniso Mbovu ayakhima abanye batothombele ebusweni ungathi bagcoba ikekezi into yazi awukaqala ukhima wena Nkomoza. Alutho Mbovu ngiyimina nje nguNkomoza nje oqondile inkinga umbuso nemali uyadakana kodwa ke itayi la kumkhonto wesizwe Mbovu angeke lishiswe umphathi livele lishiswe uZuma mawubheda ukuhlanga phandle ungakholwa esibuzane sodwa ungene nawe Mbovu ngamavideo yakho uthi isiphundu sesigcwele inhlabathi itayi liqala kushiswa uZuma lishiswa omunye umuntu uma ngabe ungasebenzi ngizwile nje kuthiwa lapho eNewcastle kukhona obengene ngomnyango ngemuva ngoba kuyasheshwa lapha eqenjini lakho angazi kuthiwa abawudonse kabi uKapete sekulungiswa izinto kulamalista amasha nalapha ya kwadukuza kuthiwa bebethi ba DJ lo DJ kuphi khona umfoka nomvalo wawo donsa uKapete kabi wathi akuyona ilist engayikhipha nje ngengikwazi ukuphendula lo Mbovu ngoba kaNomvalo ngingabosha izandla nenyawo owe leadership lokho umbuzo bakadonsela uKapete kabi akudlalwa la eqizoyekela kuyo Nomvalo Nomvalo ukuthi niphatha sikho nipeto ngiyafisa kodwa fanele kulandele umthetho. Ngiyafisa ukuthi ubize umholi bomkhonto wesizwe ukukhuluma nabo ku international level njengoba sibheka okhethweni ke uza ukuthi siphetheni ngezandla kodwa kona akuze ukuba mnandi kwabanye abaphethwe umasipala njengalapha nje ngakithi eNewcastle nakoMajuba njengoba beganga nje beze belande no director kwakuthiwe bayagula sebelethwa ngapha bazo relieve bazo uplift ama suspension abantu abagangile sizofika sibachithe namanzi indishi impela soyibhekisa phansi singene silungise zonke izinto. Lothu usuke Alfred Duma ngizwile ubesukela indaba yakhe loyo uyabona nje lapho ukuthi manje asibatholi ke amafoni nabaseNewcastle ngoba ama-Hawks awathatha amafoni hayi ke bethatha amafoni ama-Hawks bafica besehleli kwi-strategic planning afika thatha amafoni adlala i-rough nawo ama-Hawks avele afika axosha amafoni baxosha amafoni kuthi ikhulunywa ke phambili asesegalbhotini amafoni kuthiwa namantombazana awathumela ama-nudes iy'thombe lezi zabantu abanqunu asazi isuke isikhala lapha efonini eseyikhala lapha kumhlonishwa kuma-Hawks. Siyabakhuza Mbovu ngoba ke sibazwile ukuthi bazama ukuyinyakazisa lento yokuthathelwa amafoni bayihambe ngemuva bangakwenzi lokho umthetho ukabi kulezi insuku umthetho akuze kahle nje lento yashiwo ubheka icela ukuthi iphoyisa le-apartheid umkhwanazi akadlali uyabopha hayi kancane into ayenza ushowcase wathi there can never be peace between a criminal and him. Exactly. Umkhwanazi ke loyo angazi akukho ukuthi umnyonyobelo ekhaya uyothi bani imhlonishwa faka ozankosi athi uzobribe iphoyisa kaXhoza Nkosi. Siyabonga kakhulu uNkomose siyathobeka clean governance amazwi akho okuvala athini mfowethu isikopha nithi abasebenzi bama contract abahola nini ingane zabantu ezibasebenzela eholile Mbovu sikhala nabo abafowethu ngoba indoba ngithe imandate futhi ekhona noma ungathi vision noma mission ye Department of Transport it is a integrated
department asibone integration uma ngabe those who are less privileged kuyibona abasafarayo njengamanje kuyibona abayithola bengakhokhelekile yipi le integration abakhuluma ngayo if ingekho implemented sibone practically abantu bakithi baze bayotoyiza betoyize behamba ngeemoto ezikweleda engakhokheliwe for 4 months njengoba babona belapha abanye abaphendula incingo zase amabhenki afuna amavan lawa abahamba ngawo abanye amabhenki afuna amabhasi ukuthi abakhokhile ngani sizwa kubhlungu siyazwelana nabafowethu ukuthi singathi sikhuluma ngokuthi integrate ukudevelopwe abafowethu egcineni bacindezwele i-department ephithwe umuntu wakithi umuntu omnyama kodwa ngeke simiyeke soze siphume naye emnyama. Siyabonga mfowethu, sibonge kubaba uNkomose oyilunga leParliament lesishamthetho la KwaZulu Natal. Uphinda abe yilunga lomkhonto wesizwe, aphinde abe yisekela lika Chief Whip wemkhonto wesizwe party lapha kwi legislature KwaZulu Natal, aphinde abe kwi portfolio ye transport lapha kwi Parliament la KwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu futhi siyathobeka baba uNkomose. Siyathemba ukuthi ukulala kusekho kunina manje nebhizini yakhankasa sizohlangana emgaqweni si-clean governance sihamba sinibheka sibheka nama-candidate enu ngoba sijaha ukubona ama-mayoral candidate enu sizothiwa abanye benu bafuna ukuphuma e-legislature ngoba ungathi unonile umasipala kuthiwa unqamela uhlala la uhleli khona angazi kodwa ngisho ukuthi ngithini ushilo wathi ngekwazi ukukhulumela ezeyiqembu. Siyabonga mfowethu, uNkulunkulu akubusise. Siyabonga Mbofu, sibonge thu. Siyabonga kakhulu kuba uNkomose zingane zakwethu. Siyabonga kakhulu ngesikhathini isipersona nabanathi sisazama ukulandela le ndoda edla kakhulu impesu ekuthiwa ivukelwa ubumaye iye ukwenza umsebenzi okubhlungu kuthiwa uMEC. It's very sad and ngiphinde ngizwele inkosi yami umama lo bani uMankonyeni into enjalo inkosi yami ngiyezwa kuthiwa ungathi useyisangoma inkosi yami hawu ile ndaba zamacala kudala le ndaba yontaka yini lento samlethela ukukhuluma ungitshele nje madoda udinga ukuthi lo muntu kufanele ahlabe imbuzi mephuma lapha enkantolo ayigeza yabona ipolitiki umdlalo wamaxoki sibonile no president the sitting president Shubile kunjalo sekufikile lasuka lahlala saneza ukuthi uNkulunkulu anibusise. Have a lovely and a wonderful weekend. Bantu besilisa ningakhohlwa chama kangaki kahlanu esontweni to avoid prostate cancer. So zinakekeleni, ngiyanicela zinakekeleni kulabo abashibizayo bafowethu kushayele ngasendlini ungabishayele emgaqweni. We love you. We'll meet you on Monday. Nizobe senazi sobe sinobani sihambeni. uNkulunkulu anibusise.